Siqhubeka. Sanibonani babukeli, siyanibingelela. Khuluma nokhulana kaMthethwa. Sindaweni yaseSikhawini, uGobandlovu kuward 14. Ngokuzala ngizala kwesaka Mthethwa eNkofozeni la kuthisa eMgazini khona. Siyajabula babukeli ukuba nani, nihlale nathi nani, ninikeze isikhathi ngathi nithenga ama-data, nisibukele nisilalele. Njengoba sasivezile ekuqaleni nje ukuthi sathi uma kunestory ofisa ukushare nathi ungenza ngapha ngaphambili noma mawusaba ukuhlala la ngaphambili sikulekelele ukuthi lo ngxoxo yakho siyiveze siyikhulume lathini. Siyakhona ukwenza lokho. Kunomndeni la engeke ngize nguveze isibongo sawo kodwa umndeni nje engicabanga ukuthi abantu abaningi bayawazi, umndeni omkhulu impela nje. Ucishe uthi mawusibonge esifanayo nesami kodwa ke akuwona odolwa kaMthethwa. Kunomama la ofikile wacela ukuthi ngimdlulisele lenkinga le akanayo. Okay, inkinga akabhekana nayo iphi ke na? Ukhala ngokuthi ekhaya labo izinto zabo azilungi. Ayikho into eyenzakala kunalokuthi kulunge unyaka nonyaka baluza umuntu egcekeni ekhaya. Bamluza kanjani umuntu ngendlela engaqondakali. Akukhona abanye bayagula, abanye baba seyingozini zemoto, abanye uyalala evuke kuthi uyavuka engavuki kuthi ushonile. Ngokuhamba bayilandela lento bathola ukuthi kunomuntu egcekeni ekhaya kubo kwabo okusolala ukuthi wathatha lento. So ke uma wathatha lento akayithathanga nje ngokuthi wayithatha ngokuthi uyithathele yena mhlawumbe ngabantu bangaphandle noma uzokwenza ngabantu bangaphandle ukuze lento yakhe iqhubeke iqine. Kepha wayithatha wasebenzisa abantu basegcekeni ekhaya umndeni ukuthi uzothwala ngabo bonke ngoba ukufa komuntu egcekeni ukuphakama kwento yakhe. Whatever kayenzayo ukuphaka yena uyaphakama unayo yonke into ayikho into angenayo emzini wakhe ngoba nazi ukuthi imindeni nemindeni mayisikhulile umuntu ekhaya uyaphuma ezakhele umuzi wakhe ngapha nangapha so imizi igcine kodwa kuthola isibongo sisodwa kodwa imizi ihlukene. So ke lo mfolo naye lo okuyena yena othwele ngomndeni ugcine la emzini wakhe yonke into yakhe siphumelele kahle sekukhombisa ukuthi ukuthi so wonke umuntu kuleli igceke ke manje osele uma ethi uyahamba yobheka labantu besizulu kubhizi kuvela bani kuvela lo mfo owakuleli ikhaya and lo mfo enjalo mdala uyena futhi umuntu omdala egcekeni uyena umuntu owenza izinto zomsamo. So lo mfo wenza njani uyahamba kubantu abazinyanga ngala eMozambique efike esebenzisa izinto zokuthwala zokuthi uma lo muntu nithi niyamvika egcekeni ekhaya uma nimvika uwenza kanje thiwa uma uthi uyazama ukuthi lento mayihlukumeza nini ekhaya kufanele ibuyele kulo muntu owenza lobo bubi thiwa ayibuyeli kuyena ibuye izoshaya elinye lelunga lomndeni khona la egcekeni ngoba yena ufike lo mfo wafika wathatha idalwa wafike lezi idalwa wayiphendula wazenza izitha zakubo kwalo mama. So lo mama mabezama bethi nabo bayasukuma njengomndeni lento lezi idalwa zifike vele ziyishintshe ziyibuyisele kubo labantu abaphilayo. That's why ubona kushaya kumuntu egcekeni usuku nosuku. Okay ke njengamanje sebehambe bathola ukuthi lo muntu othwele ngabantu basekhaya bakuboka lo mama usenenkinga njengamanje unenkinga into zakhe zonke seziyawo ngoba manje ziyawa ziwiswa yini ziwiswa ukuthi khona information esebeyitholile ngaye ukuthi uthwele ngabantu basegcekeni ngedalo. So ke khona izinto sebehlala bezama ukuzenza ukuthi bevimbe lento lo ngoba kahle lento unyaka nonyaka kufanele ube ukuthi ihambisa ilungu elilodwa lomndeni. So ke manje lento manje siyashintsha lento manje sigadla kuphi manje isigadla kuye lo welunga lomndeni okuyena yena othwele ngoba labo mama lo mama lo uthi bona bayazama ukuthi beyivale lento so mabeyivala isibuya mawali buya kulo okuyena yena othwele. So ke lo uyabona ukuthi manje lento ingaphezulu kwakhe usethi manje wavele wafika egcekeni la emzini wakhe lo mfoko yena nothwele
wafike wakhanda indlu engangena umuntu, ingena uyena bese kuzoba enye ingane zakhe engiyokugcina kuphela. Ngisho abanye abantu abakulelo gceka abangeni kuleyo ndlu le, ingena laba bantu bobabili, ingena ingane leyo magcina, ingene lo ubhuti walo mama kuyena yena othwele. So ke ngamanye amazwi uthatha lento le useyinikeza ingane ngoba yena useyabona ukuthi amandla akhe asehamba yaphela, ukuthi ingane yenze njani iqhubeke nalento le kuze naye mayehamba emhlabeni yonke lento ekhona kuleli gceke iqhubeke ibe ku neutral. Ingane yenze njani ingane ke manje mayithatha lengane, uyayithatha ingane uyisa kule la wahamba uthatha khona lento, mayesefika noma seyithathile ingane ehambise khona, ithi ingane iyabuya izoreportela omunye welunga lomndeni ngakulolu hlangothi lalo mama ufike ekuthini wazosixoxela lesi story. Uthi ingane ikhathele yona ukuthi ubaba wayo eyithathe eyihambise ikhulumise nento angayiboni, eyikhulumise nabantu abafishana abangaka, ekhombisa inyoka ezinkulu ezingaka. Ingane ayikufuni yona lokho. Ingane wayitshena ukuthi akafuni ukuthi ihambe yosebenza, uyiyekisa ngisho isikole akafuni nanokuthi izifunde. Uthi ufuna ibheke nje imfuyo ekhaya, ibheke umuzi, iyenze lento le ngane ithi ayifuni, ithi ayisakwazi, ithi ngishiyodlala nabangani. Uthi manje uthi esahlezi uthi yambona babayo nangu usezomlanda, uthi ayesihamba sekhaya, uthi ngikhathele ukuhamba njalo ngiyokhambeni ngiyokhuluma ukuthi abantu basekhaya ngithi bonke abahlangane la bebe idlozi elihle kithi kodwa bephendukele laba abanye abangahlali la ekhaya ngaphakathi. Uthi lo mfana uthi lengane yashi yathi uthi ubaba angithi laba abangalungelwa yilutho, umuntu ofanele ulungele into lo muntu okuleli igceke la ngaphakathi. So ke lo mama uyakhala, uyacela ukuthi kube ufisa kahle ufisa ukuboniseka entweni kanjena, umuntu futhi at the same time ofisa ukuthi angathola usizo. Angifuni ukuqamba manga, thina sinalo usizo olukanjalo, kodwa ngoba ababukeli bakhona bayabukela, ngicabanga ukuthi bazolekelela mhlawumbe umuntu owazi ukuthi bengasizobani. Abanye bakhona abantu esibaziye sesibabuke nakuma TVs ukuthi bayasiza, kodwa besingakafiki ukuthi mhlawumbe sibaxhumanise nabo ngoba akukho okuningi besikwazi ngabo. Umuntu ofika wathi nje na ucela ukukhuluma istory sakhe kuze sifeze esenze njani sikwazi ukuthi siphumele kubantu emphakathini, bekwazi abantu ukuthi behlaziye njengoba ngizosibekele nje usukela namhlanje. So ke lo mama uyakhala ke njengamanje uthi izinto eziningi azenzeki ngoba ungangusenganeni zakhe akho ngisho yodwa esebenzayo, neqeda isikole ibe ngathi kuyathembisa ukuthi iyosebenza within a month. Yonke into ebithi yayenza ivele ithula, once yahlala phansi yangabe ukho umsebenzi otholayo akuba kusavuka lutho. After that isiyophenduka nabegcekeni sebaba umthwalo, and kunzima ngoba egcekeni akekho futhi umuntu osebenzayo. Nawo umama lo ofikile la kuthini wafika waveza umuntu nawe uyiphilela ukuthi ihambe uyilimela amasimo, kodwa kunjalo still umndeni uyaqhubeka uyaphela. Uyasho ukuthi bona unyaka nonyaka bahlezi belindele ukuthi khona umuntu oyilunga lomndeni ohambayo. Baphila nangokugula ke vusi, bayahlukumezeka mfethu, bayafisa nje ukuthi bethole usizo oluningana, kodwa ke asazi ngoba ke uMzansi South Africa khona bazolekelela kwabafisa ukulekelela. So babukeli, siyabonga ukukhanda ubuntu kubalekile. Kuhle ukuthi singabantu sibambane ngezandla zonke, asiye kunqamulela ngokwempilo. Impilo idaliwe ukuthi khona inama challenges khona anzima, so ungafuni ukuthi wena ngoba nakho ama challenges uyabona ukuthi angapheke kwakho uhlule ukubekezela uzwenza izinto ezogcina zikwenza ukuthi impilo yakho ungayijabuleli namuntu, ngoba akumnandi ukuthi uma usuphumelele empilweni ujabule wedwa, kumnandi ukuthi ujabule nabanye abantu. Engicabanga ukuthi mhlawumbe abanye baba amalungu omndeni noma izingane zakho yabo yonke lento leyo. So niqhubeke ke babukeni, silandele, sohlezi nje sifike, sophinde sibonane futhi kwamanye ama episode azayo. Okwamanje sinishiya nokuthula. Siyabonga.